Bafowethu into ongayazi inkulu kakhulu kunawe. Uyazi khona into engikhohlwe ukuyenza engizwile. Angizange ngaze nganaka kakhulu kodwa nje ngizwe kuthiwa uDuduzane Zuma sewuyena uDeputy President uqala lapha kwinhlangano lena iMKP. Awu congratulations Duduzane Zuma. Sizwa kithi esizwe sencane congratulations. Le move ke mina ngangitshela ukuthi izoba khona kudala ngangivele ngilindele ukuthi le move iyona move ezoba khona ngalesikhathi nje ku appointwa uDr Hlophe iyona move mina ngangade ngilindele ukuthi izoba iyona ezoba khona kodwa nje ngithi awu congratulations Duduzane ngale position oyitholile la elokuzaneni ukuthi ube i-deputy president we MKP. Abantu abaningi ke bafowethu banakho ukusho into eziningi ngeMKP and stuff like that ukuthi it's a family stokfela, it's a family what so what so ke ngokwazi ke izinto ezinepolitiki phakathi ukuthi ihlale njalo zinama narratives zihlale njalo zinama agenda sa wrong. It's a part of being politics ukuthi funeke uqhamuke nezinto ezama agenda nezitori and stuff like that nezitori engekho uqhamuke nama propaganda. We all know ukuthi MKP is founded by ubaba uJacob Zuma owumongameli walelizwe, and we all know ukuthi iqale ngespeed esinamandla beku 2023 December 16 we all know that, and iparty yaba namandla kakhulu ya participate kuma election ka 2024 yaba strong kakhulu yaba ne vibrant kakhulu. And kunezinto engisikhumbulayo ukuthi ngiyakhumbula uNxamalala ekhuluma ngendaba zezinto zama ebizwa ukuthi ama interim structure i-structure nje izobe zesikhashana nabantu abazo appointa okwesikhashana kushintshe de wakusho lokho kaningi ephinda ukuthi waphinde wazoveza indaba ukuthi futhi akuze uelectwa akuze uba khona indaba yama election le ndaba ukuthi kube khona ama conference stuff like that ngenxa ye corruption ekhona nokukhokhelwa kwezikhundla nokukhokhelwa kwama leader and stuff like that. Wakusho konke lokho manje I'm amazed ukuthi kunabantu manje esebose hayi manje iMK iyaxoshana yenza ukuthi iyashintsha kwashiya ukuthi kuzoba nezikhundla zesikhashana akekho umuntu ozohlala esikhundleni seMK forever. Ayikho into engayikhuluma kakhulu bafowethu ngeMK nje oqala ize igcekwe kwashawa cima kanjani akhani mina gceka ngoba ngiunderstand ukuthi iparty intsha and iparty ebusheni bayo yakhula ngesivuthe kwaba umlilo ovutha ngempela futhi strong obona ukuthi uyashisa. So uqinisa there and there vesa abanye bama politics also ne west everybody baningi kwisystem abangezuyithanda iparty. Ngiyakhumbula uHelen Zille ethi ayi kufuneke kungafumeki ukuthi iMK kanye neFF ukuthi participate kwiGNU and stuff like that, and they must stop it. Ivinjwe kwashawa cima kanjalo ayona iyesatshwa yona inamandla angifuna uqamba amanga ayinamandla iMK uyayithanda inamandla iMK namandla iMK bafowethu angifuna uqamanga linamandla lela qembu leli linamandla lela qembu leli namandla lela qembu angifuna uqamanga lela qembu lela kuningi kukhulunywa ngawo kushiwo ngeke ngakhulumi ngakho ukuthini kodwa nje namhlanje bengifuna ukuthi congratulations kwi-appointed ukuthi appointwe uDuduzane Zuma njenge leader. Ngiqaphele mase ngilandela ama video apostwayo ekukhulunywa kuona kwenye ibusiness nani engabona hayibo le mambana le hey ay ipemile kodwa ke siyabonga Duduzane, siyabonga Msholosi, ngangivele mina ngikulindele lokho kuhle. Ningaqhubeka ke nibona into okufela
nibona utribalism, nibona nikubonayo iqembu nje lezepolitiki engangakuzwa futhi khunye umunye umsholozi wakwathi wayiveza lento yokuthi abantu bakhathele manje ipolitiki. Wathi engaprefer ukuthi iMK kube wathi kube yini i-reparation movement or reparation angazi, but washo njalo because really sikhathele ipolitiki ngomsholozi, asikhathele ipolitiki nqamalala, sikhathele ipolitiki nqamalala nokubulawa nje kwabantu. Mina nje lento okubulawa kwabantu bafowethu, hayi bafowethu, lento okubulawa kwabantu ayingeke, lento okubulala abantu nje no, hayi ngeke, angifuni ukizwa le, kodwa nje congratulations Dudu San, siyabonga. Yeah, Prince Mashel, bona ukuthi kwenzakalani mfowethu, bona ukuthi kwenzakalani manje, bona nje ukuthi kwenzakalani. Yeah, isikhathi sifikile sokuthi nathi sikhululeke, uNkulunkulu uzwile izikhalo zethu, wasilethela umkhulumi ubaba uJacob Zuma. uJacob Zuma wayidonsa, wayigijima le marathon, wayigijima i-relay, wathi i-relay marathon. Uthe mathi bona ukuthi hayi khona ungathi kuyakhuphukela, wathi dlula mfana, dlula ibambe, ubambile manje unyu sibathi bani unyu Torre, bathi Ibrahim Torre wase South Africa. Uyabona, hayi baba sokushayela izandla, sephakamisa izandla baba Mshuluzi, hayi no uyayazi into oyenzayo, bashaye 20-0 nabo laba o Prince Mashel and others. Imilomo izodwa ivalekile tu, ya isukile manje, usikile. Umkhonto uyathatha, umkhonto uyabusa, whether uyakriticize or uyenza ini, umkhonto uyaphatha, umkhonto ready for anything. Uphatha ukukhulula abantu bakhululeke, hayi lento ezakalayo la, sisokola ezweni elinothe kangaka, ezweni elirishi kangaka, sizosokola. Abantwana bagijima up and down, uyazi ubuhlungu mawuthi uyajika khona to khona, bamile abantwana babhalwe inhlupheko. Hayi siyakubonga baba, siyakubonga, mina ngikubonga nje ngingazenzisi baba Msholozi. Ngihlala batshela abaningi mina ngiyofa lapha afa khona lo baba lo, ngiyowela lapha wela khona. Angisile laba bathi I will die for Zuma, for Msholozi I will die. Tomorrow they say Msholozi must fall. No, I mean it. Injalo nje ajiki. Ake nimnikeze ni chance, nike nibone ukuthi uguquko ngeke libe khona na, utshintsho ngeke libe khona. Mina ngiyazi luzoba khona. Everybody is going to work. Everybody is going to work. Kuzosetshezwa la South Africa. Yabona, kuzovula amabhizinisi azofandwa. Hayi ukuthi bathatha imali bayifake emapokotini abo. No. Imali lena mawuthiwa people shall share, sizoshare manje. Sizogavena, nathi sibona ukuthi siyabusa. Hayi ukuthi kubusa indlazana elibusela amapokoti abo, babusela nabangani babo. Siyambonga uJehova. Thatha mkhonto, phatha baba Jacob Zuma, phatha baba Msholozi, phatha. Busa baba, busa. Babonisa ukuthi umuntu uphatha kanjani, uma uyinkokheli ukhokhela kanjani isizwe. Uyehle phezulu, uhambe ubone ukuthi izinto zihamba kahle. Hayi ukuthi uhlale le ungazi ukuthi kwenzakalani phansi la. Siyakubonga baba. Abanye abezwa washo ulo
washo ulo bathi ubani konje lo ya ulo wase Nigeria umprofiti omkhulu wathi yey ningamthinti lo baba lo wathi ningamthinti lo baba lo yabona namthinta inhlangano izohlanga yabona kwenzakalani manje zifundisene ukuthi abanye abantu beni advisor yabona mabeni advise abanye abantu nimamele yabona nimamele ene kakhulu umuntu engathi mhlambe akayanga kuphi ngemfundo nimthathela phansi kakhulu kanti bantu uNkulunkulu azange athi kuzophela abantu abafundile kuphela azange yabona ufundile awufundanga uNkulunkulu uya ukuthatha njengoba nobani yena uthatha yena lo ophansi amuse phezulu njengoba phezulu njengoba ezoba phezulu nje umsholusi sekaphezulu into ukuthi nje impumputhe ayiboni yabona uma uyimpumputhe ungaboni okwabo lokho thina siyayibona indlela uyakuphi indlela le kaMsholuzi isisekukhanyeni you like it or not siye kukhanyeni siphuma enhluphekeni uyasikhipha siyakubonga uNkulunkulu uzokhulula isizwe sakho ngobaba uMsholuzi phambili ngomkhonto phambili ngomkhonto phambili kwaza mkhonto kwaza jikijela mkhonto jikijela mkhonto bazokuvuma bayathanda bangathandi ngoba phela wena awusenzeli nje uthunyiwe wena ukhethiwe futhi la yabona ukhethiwe hayi manje kona hayi ungishiya wangilevela wangiqeda finito a new blood 42 years yo sinenhlanhla bangamgxeka bamgxeke bampende bazazibonela nje imiphumela izothini akumnikeze nje 100 days ubone ukuthi kuzoba nani ubone nje first 100 days ukuthi utshintshe ngeke libe khona na ngoba ngathi sokuba khona nje manje kahlali esitulweni wathi umuntu masekahleli asibonge